Aba elikhulu iphutha esikhathini sanamhlanje uma ukuthi ukhona indoda ethi mingabe ibona intombi iyishela ithi ngicela uzongakhisa umuzi kababa noma uzongivusisa umuzi kababa, kungaba elikhulu iphutha mangabe kukhona insizwa esashela kanjalo. Ngoba isikhathi sanamhlanje siyacaca ukuthi sifuna ukuthi umushe intombi ngicela uzongigada uzoba i-security mangiseThekwini nami, ngoba eza namhlanje insizwa nayize ikwazi ukuhlala emakhaya futhi ize ikwazi ukubheka ikhaya, kodwa inhloso yendoda ukuthi iganwe ukuthi umuzi uvuke. Ingakho ngisho kufike inkosikazi ekhaya ithi umkikizo wavuka umuzi kaSibani, ngisho kuzelwe ingane yomfana kuthiwa wavuka umuzi. Kodwa namhlanje la makhosikazi ayithi afuna ukuba ngopholi la eThekwini. Uma ubona intombi ithanda ngifuna uzoba upholi wami, hhayi leli gama lokuthi ufuna ukuvusa umuzi kababa alivele liphele ensizweni, ngoba vele alisasebenzi. Ngoba kunabantu namhlanje engiyoloku ngisho abangazazi izazi ukuthi kuganwe iyafa imizi. Ingcinga esiyitholayo, izinto esiyitholayo, imizi iyafa ayinabantu. Kunabantu namhlanje omama kunamhlanje bawashela izingane zabafana. Lezo ngane ezinye zazo bakhona abantu abaganiwe zihleli nabo emaThekwini. Asikho isidingo sokuthi insizwa mangabe nifuna ukushela intombi, nifuna ukwakha imizi, manibona amatshitshi nithi nifuna uzongakhisa umuzi kababa, ungayikhulumi nothanda ngifuna uzoba upholi, uzoba ubheke mina ngedwa. Uma ngabe ungidinga ungithola ngithi phela shuthi inhloso kahle kahle ukuthi kuthathwe omunye umuntu kuzalisana kuphela ukuthi kwakhiwe kulalwe kuphela. Akusikhona ukuthi ziningi into ey'mbene nenkosikazi ekhaya ukuze ikhaya livuke, kuvuke izindlu. Yize abantu namhlanje sebefika sekwakhiwe. Asikho isidingo sokuthi uma ngabe ushela intombi ekhethe samathi izokwakhisa umuzi. Yimuphi umuzi izokwakhisa wona? Izokwakhisa ngoba imizi ifile, imizi and isaqhubeka iyafa imizi. Nina nibuze lamakhehla ngakini onke akhona ukuthi bomkhulu kungani nina ningafuni umkhosana nasebenza. Ningachaza, ngifuna ukuchaza. Hayi manje Nkosi yambono wena nje ukuthi understand uchaza ngafuni ngakini, buza amakhehla ngakini ayeganelwa siphi isizathu. Ingakho ngeke ngize ngisho umuntu uma ngabe echomela ngokugana uthi mina chomela ngento engenandaba nayo ukuthi uchomela mina ngokuthi yena akwazi umfana uzositshela engaganiwe sitshele nganani. Kukhona abantu abaningi abaganiwe bangazi baganelweni. Hawu, qwaba kabe eganiwe ngazi iganelweni abaye bebenzelwa amandla ukuthi balobolele oyise baba. Manje ungasichomela ukuthi wena uganiwe ntontoni ezuzo ngomfana ongaganiwe. UShaka waliphathisa walibumba, angifanisi naye. Kwaqala ngaye umuntu wakwazi ukuphatha ngoba wayephiwa amandla obukhosi obuleader. As a leader engenankosikazi waba yiqhawe, namhlanje uyiqhawe futhi sazompraise. So ke ningasitsheli ukuthi mangabe nigana ukuthi nivusa imizi wabamkhulu benu, nigana opholi nina. Opholi nje. Ngiyabonga ethuba.